Mawufuna ukuthi ukugula kungaphinde nje kukubambe, idla kanye ngosuku kuphela nje. Uma ungayezama just for amalanga awu7 qedile, uzobona umehluko omkhulu. Yabo, kusho ukuthi into ebalekile ungadla lapho ngabo6. Modla lapho ngabo6, imva kwalokho ke ungayedlela ama-fruits, uphuza amanzi amaningi. Ukuthi wena uyasebenza, ngiyazi phela abanye abantu bayasebenza kudinga ukuthi badle, izoba nzima kakhulu. Into engaka-advise yona ukuthi udle ka2 ngosuku. Yabo, uyazi ukuthi hayi mhlambe ekseni udlela nje ama-fruits, bese zithi lapho ngabo1 lunch time ungadla ke i-heavy meal yakho ke lapho. Bese uthi lo kya-ke uyiphuzela amanzi, mhlawumbe uhlanganisa iblender nje usuqedile. Lento izokulapha kakhulu. Ekakhulukazi mozazi ukuthi wena ukugula kuyakubamba isikhathi esiningi. Njalo nje wena ubanjwa ukugula okungapheli. Lento iyakwelapha ngaphakathi ngoba into enza ukuthi abantu bagule isikhathi esiningi ukudla abakudlayo. Bakhona abantu bayadla nje ka5 ngosuku. Yabo, umuntu adle nje ipapa, adle lokho, adle lokhana, ukudla nje okugcwele. Lapho futhi nalento oyidlayo kusongasuye into engasho nje ukuthi kumele uyidle ngaleso sikhathi ke leso. Kodwa nje ngoba wena uthanda ukudla vele phela hayi uyayidlela. Umuntu phela unemali yakhe, udla ngendlela athanda ngayo. Kodwa nje lento le inkulumo lengibhekisa kubantu abathi bona bakhathele lento le ukuthi bayagula njalo akupheli. Yabo, idla kanye ngosuku nje. Le nto ayimayelana nokuthi ufuna ukuluza iweight yonke lento le, hayi ufuna nje ukuphila. Ube kahle nje just for amalanga awu7. Yabo, lapho ke phela ufuna ukuhlukanisa ukuthi bengizodla ngalesimo lesesikanje kuzoyenzakalana emzimbeni wami. Lento iyaphilisa kakhulu. Angifuni nje ukukhohlisa. Iyaphilisa kusho ukuthi umzimba wakho ke manje uyakwazi ukuthi uziphe isikhathi kulunge ngaphakathi nanoma yini kade kuhlupha. Ngoba into enza ukuthi ukugula lokho ke nje kungandluli ilento ukuthi kancancane uyadla. Kancancane nje noma uthi ulithuba uyadla. Futhi nokudla okudlayo akunamsoco. Na into ebulelisayo kakhulu. Ukudla okudlayo akunamsoco, lokho yakuphinda. Yazi isikhathi esiningi umuntu uthi uyadla kodwa usuthi. Udle futhi ungasuthi. Uzomela ukuthi uyibuze ukuthi yini lento le oyifida ngaphakathi. Ngoba phela kusho ukuthi lento oyidlayo akwenelisi kahle. Ngoba ayizi lapho kwemzimbeni wakho. Iya kwezinye indawo. Yabo, iya kwezinye indawo engafuni ukuyidalula ke manje la. Ngoba ukhubone mengabe uzodla ke ukudla okunomsoco, awulambi. Angifuni nje ukukhuluma amanga, awubone into ukuthi ayisengilambile ke manje. Mozazi ukuthi wena udlile ke ukudla okunomsoco, ama-veg wakho lapha nama-nutrients. Ngeke ulokhu nje njalo wena ufuna ukudla. Into ekwenza ukuthi udle kaningi kahle kakhulu nje iqiniso. Yilokuthi ukudla lokudlayo akunamsoco. Futhi lezi zinto lezo oyifida ngaphakathi emzimbeni wakho azufuni ukudla okunomsoco. Angifuni nje ukukhuluma azufuni nje stalo. Zifuna nje le junk food le egulisayo. Ngoba le junk food mengena lapha emzimbeni wakho ithatha isikhathi eside ukuthi iphume. Ithatha isikhathi eside ukuthi iphume njengoba ihleli lapho. Ekhanda isifo nokugula okungapheli. Ukugula okungalapheki. Kodwa ke waqala ukuthi udle kanye ngosuku. Yabo, noma ungadla kabili ngosuku kuyoba nomehluko. Manje lezi zinto lezo oyifida ngaphakathi angeke zikulawule. Sekukhala sakhe isicathulo ke manje. Wena ukhetha ukuthi athike ngidle ngalesikhathi lesi. Kubaleka kakhulu ukuthi ikhathi efana lapho ngabo 7-6 lapho kahle. Ulapho thatha kumele uphuze amanzi kakhulu. Noma ungadla ifruit elilodwa. Mawuthanda ke uwablend aba amanzi, hayi kakhulu kodwa. Ukwablenda kwakho ke lapho uphuza amanzi kakhulu kuyakutshela. Ngisho namaphupha amabi ngeke uzube nawo. Ngesikhathi abantu baphupha kabi ngoba badla ukudla okunganamsoco.
ngale y'khathi enidla ngazo nje ukudla lokho, iy'khathi besikhona nje iqiniso ongamelanga ukuthi kuhlangane nale y'khathi la uyolala khona. Ngoba phela ngokweqiniso mawulala umzimba wakho nje kumele ube light. Izame-ke lento le. Udle kanye ngosuku, mengabe uyasebenza udle kabili ngosuku. Uyazi ukuthi ekuseni udla light, mukusha lapha bo-1. Khana-ke manje udla i-full meal yakho. Noma ungayidli i-full meal yakho-ke oyithandayo, yabo, ufake nokudla okunomsoco-ke lapho. Awuzoba right. Ngiyakutshela lesifo lesi ubhekane naso sizondlula nje. Uzolapheka. Ungalokhu uhlupha into nje elula.